Gama lami uSikhumbuzo Shezi, umntwana kaNkulunkulu. Sokhuluma ngokuthembeka kaNkulunkulu. This is part 2. Part number 1, please search ku YouTube, search ku TikTok, search ku Facebook. uSikhumbuzo Shezi uzowuthola. Bazalwane, nganginogogo owayekhonza eLuthela. Ugogo wami ngomunye wabantu bokugcina abambone sezohamba emhlabeni. Angihleli naye ubusuku bonke. Kusho ukuthi ngizele ngilale ngakusasa ngivuke ngesikoleni, mangibuye esikoleni ngifunda grade 7 2010 December. Angithi ngabuya intombi endala sihambile. Wayenezinto ayisifundisa zona ayezisho emphasize, ungazi ukuthi wayekhulunyiswa ukuthi useyabona isikhathi sesiyahamba sesiyamphelela. Esifundisa amaculo aseLuthela athi sibonga wena Jesu ngomkhulu lomkhulu, wakhipha thina zoni kuwamandla kaSathane. Athi sibonga wena Jesu umkhulu lomkhulu, wakhipha thina zoni kuwamandla kaSathane, amandla kaSathane. Ecula lamaculo efundisa, mangizwa umlando wakhe ugogo wami enguxoxelwa uma uthi ugogo wayenenkonzo yokuxolela. Kwakuwumuntu wesifazane wayenenkonzo yokuxolela, uSindile Xulu, intombi kaDonda. Wayenenkonzo yokuxolela, ziningi izinto ezirong ezenzakala kuyena ayebonakala exolela. Umuntu wayethobekile, hlale ebheke phansi. Ugogo ke njalo meyohola impesheni wayebonakala edonsa mina. Ngangasiyona ifavorite yakhe, wayene favorite yakhe. Kodwa meyohola impesheni noma makhona izinto ezisemqoka wayebonakala edonsa mina, ethathe mina ehambe nami kuyiwe lapha eMega City. Kufike kuyokhishwa imali yakhe ku FNB laphana, bese kuyathenga igrocery, kube siphila kahle kusakhona ugogo. And futhi ekusebenzisa lelo thuba lokuthi agqugquzele inkonzo, agqugquzele ukungisa esemina enkonzweni. Enkonzweni ngibonakala ngimlandela, kanti kunezinto ezijulile ayifaka kimi eziyoba zinsika zempilo yami engasekho yena. Into ayefundisa kakhulu umthandazo, ukuhuba. Wayethanda ukuhuba amahubo. Ihubo lakhe elihuba kakhulu ilona leli lithi sibonga wena Jesu ngomkhulu lomkhulu, wakhipha thina zoni kuwamandla kaSathane. Abesethi-ke ngubani ongamthumba owakhethwa nguwe. Besiyahlabela sifile thina abantu, izono zethu ziningi ziyasiceba enkosini. Asazisi siyoshonaphi, asazi siyoshonaphi. Athempini sothini uma singenawe. Abithi ahlabelele elinye lithi qine empini, qine empini, qine empini. Athi noma abanye bekhathala besalele endleleni, qina wena isikhashana kasingakanani na. Athi qina we, qina empini ibandla lonke, qina njalo uthi qi uzotho lomvuzo muhle lekubaba phezulu, noma banye bekhathala besalele endleleni, qina we nesikhashana kasingakanani na, uzothola umvuzo muhle lekubaba phezulu, qina empini. Kwakunalezi zinto ayelibele zisho, athi mesehleli nathi singabazukulu, athi nalo owenze lokho okubi ngiyamxolela. Hawu ntombi kaDonda, ngiyamkhumbula empilweni yami naso hambeni lwami. Ungathi uNkulunkulu wayemgcinele mina, ngoba isikhathi engamfica ngaso mina ngafika ngo-97. Kusho ukuthi nje ugogo wami ngaba naye for 13 beginning years of my life. After lo 13 years uNkulunkulu wamthatha. Ngingafiki nanase high school, ngangenza grade 7 ehamba ngoJanuary ngiyongena eVela Bahleke ngifunde eLindelani.
ngoDisember grade 11 u2010 ngenkathi kucelebratewa iFIFA World Cup. Ugogo ngila ashiya khona, kodwa washiya nalezi zinto eziyinsika esiyoyithatha kwakuthi noma sesihlupha sizingane angibiza athi isikhumbuzo sakuthatha sakusa kuJesu, ngoba sasithemba ukuthi uJesu yena ozokusiza, because I was quite unrefined. Kwakunezinto ezimbi nengizwayo namhlanje ngami okuthiwa ngangizenza umfana omncane, njengoba sengumfana osethe ukukhula kancane, kodwa ngisaqhubeka odwendweni lokuba umfana ohleli kuKristu Jesu, olusa uKristu Jesu, ohamba kuKristu Jesu. uJesu ke wayisiza bazalwane impilo yami, wahamba nami engifundisa, esebenzisa abantu abadala. Ugogo kwakunomama, omamZulu, ayakubona mefuna usizo. Ngayibuka lento yokuthi ugogo uyakumamZulu, kanti uNkulunkulu uzokhuluma nami ngihleli ngifunda, ngoba ngumuntu wencwadi ngiyayithandela bazalwane ukufunda, ikakhulukazi mangithole into engiyithandayo ukuyifundela, kufana na itheology. Angive ngiyithanda, ngiyayithanda itheology, ngathanda ukufunda ngoNkulunkulu, ayikho into engiyithanda njengaleyo. It's something that comes natural kumina ukufunda. Angiyisabi incwadi, angiwasaba amanote, angisabi ukuhlalela incwadi, like ngihlale nje funde incwadi, especially if it's something that I'm interested in. So i-university nami would be great friends. Mase nje ngithola i-university nje engivumela njengalese engiyitholile elastic, ngiyakwazi ukuthi ngibe nomikepi kodwa ngiqhubeke ngifunde. Ngiyakuthanda ukufunda, I enjoy reading ukuze ngikhulume ngento engiyaziyo. Mangitshena ngoJesu, mangitshena ngedlozi, mangitshena ngokuthembeka kaJesu, mangitshena ngamandla kaNkulunkulu, mangitshena ngomlando weChristianity, mangitshena ngamamishini, mangitshena ngecolonialism nangeslavery kuyimanje ama-majors ami history negeography, mangitshena ngecreation, ngishumayele ngezinto engizaziyo nengezinto engiyifundayo nangezinto engidlulile kuzo, ngoba uJesu akuyona incwadi nje kuphela. Noma sifunda incwadi ngoba naye uJesu wayifunda incwadi, uJesu wancwada. Kuthiwa wake wahlala nodokotela ebabuza, bemphendula nabo bambuze abaphendula odokotela. Go and read the book of Matthew, John, Luke and Mark. Lapha ko chapter number 1, chapter 2 kulezo incwadi uzothola bebhalile ukuthi uJesu wayetholakala phakathi kodokotela. Well, leqhubeka izwi likaNkulunkulu bazalwane libalule lezi zinto ezayisho ugogo wami. Esho sikhumbuzo mhla washiya uJesu, ubushiye into ongasiyo kushiywa. Hlala kuJesu uzombona ethembeka. Ugogo wami kwakuwumama wezavatho, umama wejoyini, kwakuyimama womkhuleko. Omama bomkhuleko kwakuwumsizikazi, amaphoyisa evangeli. Wawumbone seyigqokile ijoyini yakhe esenkonzweni, kube ngazathi wamkela amandla. Mase igqokile ngazathi isosha ligqoka imvunulo yalo liyempini, ngoba umama baseluthela bazalwane bayathandaza. Noma ngakuthiwani bayimpi, they are a unit. Bangikhumbuza the Roman legion, okwakuthiwa bahlaseli ngamunye, bahlasela as a unit, as a legion. Mabeza bezohlasela akafiki yedwa, bafika bengama 12,000 of 12,000. Ingakhethi lo yasinga ulegiona wawusho ukuthi ibutho lamadoda azinkulungwane eziyishumi. Athi mayesehlasela kuthiwa sefikile amabutho. Leli butho linjalo, so eluthela they are like regiments. So uma bekhuleka omama baseluthela uyabezwa bebubula. They are the engine of the Lutheran Church. So now she was part of that. So bekhuleka bazalwane, umkhuleko walabo mama bekhuleka nami ngangize ngibe ingxenye yabo. Kutholakala ngesonto ngikhona, sibambe emthandazweni sithi alingafi ibandla likaKristu. Bekhuleka abanye babo badropha amadoda nabo ngeimoto ezinhle, ngoba nayo lento ngakholwa kwabantu besilisa i-wrong. Bedriver bafana uthola epakile lapha ngeMercedes ezoshiya ugogo umama umsizikazi ekuseni aqhubeke namba la yakhona sala umama umsizikazi, ngoba ivangeli ngabantu besifazane. Singakhuluma konke ivangeli ngabantu besifazane.
uma sekusuka abantu besifazane sebeba ngabantu abayishiya indabo yabo, sibona collapse izinto, sibona izinto idilika. Ivangeli ngabantu besifazane, ivangeli ngomama, ivangeli ngabantu besifazane. Imajority yabantu ababelandela uJesu abantu besifazane. iBhayibheli noma lalibhalwa ngesikhathi samadoda, kodwa balibele beputshuka abantu besifazane bevela ukuthi hayi umuntu wesifazane wayekhona naye. Babekhona oMary, bekhona oMary ngobuningi babo. uMary makaJesu, uMary udadewabo kaLazaro, uMary bonke ngenhlobo zabo oMary. Babekhona unkosikazi kaZebedewu, babekhona bonke oDokhasi babekhona, bebaningi. Abanye baze basho bathi thina uJesu wafika wasifica sizimpumputhe, namanje sisazimpumputhe. Bese uyabuza ukuthi uJesu akakusizanga ngani ukuthi uvuleke amehlo, bese yaphendula lwesifazane athi ngoba ngimcelanga ukuthi angivule amehlo, wanginikeza okukhulu kunalokho. Lezi zinto bazalwane izinto okumele sikufundise zona. Isikhathi manjena la khona ivangeli silishumela kanzima, silishumela phakathi kwabantu ababuyele emasisweni. Yes, silishumela phakathi kwabantu ababuyele ezangomeni nasezinyangeni, ababuyele ezintweni zakudala ezazenziwa ngoba kwakulindiwe. Bebuyele ezintweni zakudala ekuthiwa izinto zokhokho benezingasizi ngalutho. Hamba ufunda incwadi kaPeter, uzomuza uPeter echaza ukuthi ingabuyelwe ezintweni zokhokho ngoba ayisizi ngalutho lezi zinto, azikusi indawo, zikufaka obhedaneni lomcuphi. Thatha ingane uJesu esefikile bazalwane ukuzoletha impucuzeko, ukuzoletha intuthuko, ukuzoletha ukuba siphile sibe abantu ezweni, sibe yisociety yabantu aba-civilized. Civility came from Jesus. Civilization came from Jesus. The Middle East was a bunch of barbarians. Bazokutshena namazi bahambe noma ngathiwa sebeyakhile iMiddle East, sebeyakhile iEurope isiyinhle in its glory. All that is a result of them embracing the gospel of Christ Jesus. KoMalta lapha zonke lezo indawo, lapho lezo indawo bazalwane zahlaselwa ama-Muslims. The Islamic movement closed, avala lapho ku-Turkmenistan, ku-Afghanistan, avala izungeza Middle East, ko-Spain, avala ko-Egypt, avala yonke trade going into that island. Yaba isolated Europe for centuries, behleli bengatholi lutho, disconnected from the known world of that time. They became barbarians, Visigoths, ama-Vandals, ama-Vikings, ama-barbarians. Ibona impela laba babeyilezo zinto abafika la e-Afrika bethi abantu bayizona. Babehleli, kuthiwa umlando wawuchaza uthi bahlaselwe isikhathi sesizini samakhaza, baze badlane bodwa. Lento abazama ukuyi-introduce manje la e-Afrika, be-introduce umoya wescarcity. Besifica sinelanga elivusa ekuseni kuze kuyoshona ilanga, sine solar system esupportayo, sinezinto ezama-system, sinendlela yempilo esiphila ngayo. Bafika bacontaminate, abadunga lokho njengoba umuzi uJude esho bangene ngo-back door, ba-introduce izinto that are perverted. Ngoba izazi zayivele e-Afrika, izazi zayivele emazweni that are connected to Africa. Hamba zazofuna uJesu, zahamba zalandela inkanye zazafika uJesu. Para ngikho lapho ngoba indaba kaJesu ayingebala. Indaba kaJesu ayingeni kulento kwa-black and white bazalwane. Indaba kaJesu ijulile kunalokho ngoba okokuqala nje into uJesu ayishoyo uthi uma umuntu ekonile ungamoni wena back. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi we are cutting the perpetuation. Oqala nje impindiselo la kaJesu ayisebenzi, awuphindiseli la kaJesu. Ngobani? Ngoba angifuni, ingakho uMandela edume kangaka, ngoba wenza into efundiswa uJesu ukuthi we don't retaliate, we don't retaliate, because we do not want to relive the horror that was done to us. Asifuni futhi nezingane zethu iphile leyo nto. Wayibamba-ke ngoba kuthiwa elifunda iBhayibheli naye uMandela lapha eRobben Island. Wayibamba-ke leyo.
yokuthi asikwazi ukuthi sizoperpetuate. The day we realize that ukuthi kunesizathu uJesu kuthiwa inkosi yokuthula. Yini inkosi yokuthula? Ngoba la kukhona ukuthula kuba khona uzinzo. La kukhona ukuthula kuba khona i-development. La kukhona ukuthula kuba khona ama-negotiations. La kukhona ukuthula kuba khona ama-relations. La kukhona ukuthula kuba khona i-stimulation of economical development. If it's true development, there needs to be, it's a prerequisite. Peace is a prerequisite. That is why Europe caused impi. That is why they were able to rebuild Europe. We will never be able to rebuild Africa if there are wars. Because war is something that causes genetical impediment. That is how deep war is. Impi izala ukukhubazeka ngokoketshezi nangakolibofuzo. Impi akuyona into enhle, akuyona into right. Nombani ophaka impi no perpetuator impi ezeni lakithi kufanele sihambe semkhuleni siyokhula ukuthi uNkulunkulu akamsize lo muntu ngoba usibulalela isizwe. Impi has never been good, no matter how justified it could be. So besimbona uNkulunkulu esiza kuzona zonke lezo zinto bazalwane, esilekelela ngoba noma ngabe kwenzakalana emhlabeni kunesizathu. That is why ethi Jesu uyinkosi yokuthula, ungukuthula okudlula ukuqonda konke. Ekhona omunye umama oke washumayela ku TikTok. Mangena ku TikTok ke kube khona lezi zinto ezivela ngafuna ukuthi ivele ngoba ngisuke ngibheke kwi profile yami ngoba anginasikhathi ukulibele ngiscrolla ku TikTok, anginasikhathi ukulibele ngibukana nezo zonke lezi zinto ezigcwele ku TikTok ngoba siusebenzisa nalo TikTok ukuthi sihambise ivangeli. And then I came across this woman, this mother, ekhuluma ngokuthula okudlula ukuqonda konke. The peace that transcends all understanding. Athi noma ungenayo imali eningi uNkulunkulu akunika ukuthula. Noma ungenazo zonke lezi zinto, izwe eliyisaphazayo, izwe eliyitika ngalo njengoba kulesihlanu umhla ka-30 May kwenziwa yonke into, insizwa neyintombi ziyagijima, inyama iyanyaka. Bazalane, njengoba sifundisa naseyikoleni izinto esibhekana nazo nesizibonayo, ingane they are reflecting how bad the situation is in our society these days. The majority of our youngsters, the majority of our high school scholars are raised by grandparents. Bapha abazali, bapho mababo no baba babo. Where are their parents? Siyazi bazalwane ukuthi umuntu okhuliswa ugogo, umuntu okhuliswa ugogo, umuntu okhuliswe ugogo yokuchazela ngelinye ilanga ngomuntu okhuliswa ugogo, khuliswa ugogo yedwa. Wonke ama conversation uyawina, uyena ophethe kuziwa ngaye, ama tantrums. Gogo kana amandla vela akakwazi ukukhuluma, ugcine setshenwa uyena lo. Kulula ukubhupha komuntu okhuliswa ugogo ngoba akaboniseki, ujwayele ukuthi kuba uyena ogcinayo. Ingqondo yakhe ithena akukho right ukukhuliswa ugogo. There should be organizations that are helping these elderly women to properly raise la madodana. Kungekho right ukuthi uNandi the queen to raise uShaka, because wabona uNandi ukuthi uShaka uyonakala, uShaka uyonakala, sidinga udingiswayo. Wangena udingiswayo wayithatha intambo, bangena nabanye amadoda, and then they raised him, they crafted him, they raised him into the king that he became, because it was a necessity. Kodwa ke futhi nakhona lapho kuthiwa kwakhona izinto, that is the bad element bazalwane. eAfrica zazingekho izimpi, kwakwenziwa ngayo yonke indlela ukuthi akhompi, akuliwa, kwakuphuma i-delegation, kwakunalento ekuthiwa i-servant leadership. I-servant leadership
abantu ababehlangana bakhuluma ukuthi okay iphuthe ukuthi selenzakele mawuhambe obuka lapha ubuka umlando wawo wonke ke lama series esiwatholayo manje nalomlando siutholayo ukuthi noma uyiqiniso kodwa kukhona nezinye izinto eseyifakwayo ukuthi wawubona ukuthi kokuhlala abantu abadala phansi bayikhuluma izinto njengoba kwenziwa namhlanje ukuthi ingabi bikho impi ngoba kuyazi ukuthi impi yinto embi. Yimpi ukuthi kugcwele ama-tavern ezweni lakithi. Yimpi ukuthi kunama social media platforms la khona kungena abantu abasha benza izinto ezimangalisayo. Yimpi ukuthi kugcwele pornography everywhere. Yimpi leyo ukuthi abantu abasha by their thousands in our country aba-empowerishwa and nobody is doing anything about that. Sizwa abantu nje bewo big mouth lapha bekhuluma. Yimpi leyo. That is not peace. Yimpi. Bakhula bengenayo self-esteem labantu. Bakhula bengenayo sense of belonging. Bakhula kunezinto eyishodayo engagcwele. So they are growing up ngaphansi kwezimo ba deprive of dignity. No, so baniko 350. What if labantu bayathathwa i-country yethu ineyidinge eziningi ku-introduce ama-programs azo-introduce ubani ngoba vele abantu abakwazi ukuzenza lezo zinto bathathiwe baphucwa izikhundla kunikezwa abantu who don't know nothing about i-development yabantu. That is why we are having our experts. They are moving to the east, to the western nations. Abantu baqhwake nezikhundla uvimbile abantu abakwazi ugesa ukho namanje ngoba umuntu okwazi ukuthi ayilungise indaba kagesi akekho kuleli iqembu kufanele kube yilona elinqohe nezikhundla. So bakhona abantu abangayilungisa lento square bayisetlishe kuphela indaba ukuthi abantu baphile ebumnyameni kodwa ngoba khona abantu abanqohile yimpi kwaleyo. Bakhona abantu abangafika bayirectify yonke le nkinga esibhekene nayo eSouth Africa ukuthi abantu abasha abasebenzi bakhona kodwa ngoba khona abantu abame ezikhundleni khona abantu abavimbile khona abantu abamelene noDaniel. Ukhona uDaniel angafike ayilungise yonke lento kodwa manje khona ama colleagues akhe athi phela nathi singama officials we are your colleagues we are colleagues like you. Ngesitshelo wena futhi siyi majority kunawo wena uyi minority. Ngaphela babe u3 Daniel versus 2 other officials who are his colleagues. Kokunesimo esinjalo where righteousness versus corruption and wickedness. uNkulunkulu anisize ke basalwane.